Engane zakwethu kuthiwa abaningi ngesikhathi uMax eveza ukuthi ucela ukuthi uKhuzani amfonele njengoba eshilo wathi uzoshiya inamba yakhe. Lokho kulandela-ke izinto ezenziwa uyena ku-social media njengoba-ke ethi umlandeli kaKhuzani. Ubese point abalandeli ababili baKhuzani ukuthi cha uzobanikeza inamba yakhe ukuze betshele uKhuzani amfonele ukuze akwazi ukuthi athole imvume kusho ukuthi uphinda bhoke noma akline njengoba eshilo wathi useshana lamabala. Ntangasekhaya hlala nami mina ngihlale nawe ngizokulethela zinjalo. Ngikwazi futhi ukuthi kugcine kwenzakale kanjani njengoba-ke insizwa uMax efuna imvume manje yokuthi aqhubeke yini noma ayeke malana nalezi zinto lezi. Ngicabanga ukuthi sefuna i-guidance ephelele laphana kuKhuzani. Angizophakela kwakho emva kwale video yaMax. Mina nahlangana kwi-comment section. Khuzwayo noma mhla ka-1 Khuzwayo noma mhla ka-1 ake nithathe inamba yami niyinikeze uKhuzani. Wedla mlenze ngicela ungifonele ndoda kuyaphuthuma. Cela ungifonele mfowethu kusheshe bafu kusheshe nje kuyaphuthuma. Uma kungenzeka nje ungalali namhlanje ungangifonelile kuyaphuthuma. Ngiyalibaziseka ndoda. Ngilinde i-phone call yakho before ngisebenze. Ngifuna ukusebenza manje kulate manje sebekhwele kakhulu phezulu kwekhanda. Ngifuna ukusebenza manje Ndlamlenze. Cela ungangilibazisi mfowethu mhla ka-1 noma Khuzwayo. Please. Nikani Ndlamlenze inamba yami ingifonele fast. Kuyashesha. Khona into ekumele siqale siyilungise neNdlamlenze ebese ngiyaqala ngiyasebenza. Ngifuna ukusebenza bafowethu akuphuthume bakwethu. Kuyaphuthuma. Ngifuna ithi ifike i-album yeNdlamlenze ngibe ngiqedile ukusebenza ebe clean amabala. Ngifuna ukushanela amabala manje. Ngifuna ukushanela amabala. Khathele kade bekhwele ekhanda lami. Kade begibele ekhanda lami sebegibele banya benza yonke into. Ngifuna manje ukushanela amabala manje Ndlamlenze. Ngifonele kuyaphuthuma Ndlamlenze. Ngifonele mfowethu ngifonele.